Sawubona mbukeli wengqayizivele yohlelo ekhaya jikelele. Sibingelela nje umsombuluko oluhlazana ke kulabo abangakavali emsebenzini ngoba phela nguDisemba. Cabanga khona bebegcina ngoLwesihlanu ke emsebenzini, bawoze babuyele ngoJanuwari emsebenzini. Thina-ke nkosi yami solokhu nje siyibambile umshawushile, akukho ukuphumula. Igama lami nguNonxolo kwaMwali uMamtshali, ihlabangane elimhlophe qwa, intokazi yale Ondini ngasesishamthetho sesifundazwe esidala. Sibonga kakhulu ke mbukeli ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kuseni komsombuluko. Njengenjwayelo ke ake sibheke ihamba phambili kuleli hora. Mna babone ngoba ndinegazi elaba badutyule bebesecaleni kwam, bazixelela ukuthi nam sebendidubulile. Kubulawe abantu abayisishagalolunye ngaseRustenburg kanti kusola ukuthi imbangela yalesi sigameko kube umbango ophakathi kwezinhlanga ezimbili okubalwa kuzo amaXhosa nabeSuthu. A week ago, we almost 2 weeks ago, we launched an investigations because there were some contracts which turned out to be irregular and fraudulent. I-SABC sisungule uphenyo lwangaphakathi mayelana nezinkontileka zezisebenzi ezisebenza njengamatoho ngemva kwezinsolo zenkohlakalo. Lotshani, nginguleno sigusheshe lomhatsho Ikwekwez FM emthonjeni 9 to 12. Siyakwamukela ehleleni elitsha likamabonakude lendaba ezinabileko ekhaya jikelele. Sikhamba nawe nayo emsebenzini, utjhinge esikolweni, konke okuhlogako uyokuthola zamva nje. Siphuma phambili indaba, siqahe ngezemidlalo, ubujamo bezulu, ukuthi nawuphuma ekhaya wazi ukuthi umbathe njani. Konke okuhlogako ngelimi oluzwisisako la ku-SABC News. Kudutshulwe kwashona abantu abayisishagalolunye eBoiketong ngaphandle kwaseRustenburg kanti kusolakala ukuthi imbangela yalesi sigameko umbango phakathi kwey'nhlanga ezimbili okukhona kuzo amaXhosa nabeSuthu. Khiwe ingaphezu kwamashumi amane zabeSuthu kuthiwa zashiswa zangqongqiswa ngabantu abakhuluma isiXhosa ngoMandulo kulonyaka. Lempi ibukeka imayelana nokwebiwa kwemfuyo. Isizathu salento yimfuyo yethu ethathiweyo apha, ithathwa ngabeSuthu. Sabagxotha bemka bonke, sibatshisele izindlu zabo ngoba ngumthetho abanawo. Njengoba kuphindiselwa nje, iqoqo labeSuthu kuthiwa lidubula abantu abangaphezu kwamashumi amabili izolo. Abayisishiyagalombili kubo bashonele endaweni yesigameko, kanti oyedwa ushonele esibhedlela. Nomfezeko Mvunyelwa ungomunye wabasinde ngokulambisa. Badubula, badubula, beza ke nalapha besibe silele khona thina. Bafika bashaya one by one, one by one, one by one, one by one. Mna babone ngoba ndinegazi elaba badutyule bebesecaleni kwam, bazixelela ukuthi nam sebendidubulile kanti bebengekanidubuli. Thandiwe Mampolo ungomunye wabalimele, uthi umngani wakhe omkhulu ubekulaba abayishiyagalolunye abadlule emhlabeni. Bengithanda inhliziyo yami yonke. Inhliziyo yami yophukile, khathazeke kakhulu ngento eyenzeke kuye. Manje izakhamuzi zifuna ubulungiswa. Thina into ebesiyicela ukuthi abantu bakwarhulumente, amaphoyisa, ahamba osicelela abantu baseLesotho aba kuqhubeka le nto isenzeka, beze nabo size sibonisane, sibone ukuthi isolution yale nto singaphuma kanjani kuyo, because ukuthi siqhubeke silwa kuzofa abantu. Imindeni kulindeleke ukuthi ihlonze idumbu zabathandiweyo bayo. Ungoti wezobuholi uSolwazi uMazwe Majola uthi isinyathelo sowabe umengameli uJacob Zuma sokukhankasela iqembu elisha lezombusazwe sihlose ukudicilela phansi i-ANC. Lokhu kuze emva kokuthi uZuma imemezele ukuthi angeke akhankasele i-ANC okhethweni lwangonyaka ozayo, kepha kunalokhu uzokhankasela uMkhonto weSizwe. Uphinde wanxusa kamanye amalungu e-ANC nawe-MKMVA ukuthi avotele lenhlangano entsha. The core values of our movement are unity, selflessness, sacrifice, collective leadership. Ngesikhathi owabe ewumengameli wezwe ephimisa lamazwi, akekho owayazi ukuthi ngokuhamba kwesikhathi uzoliflathela iqembu elibusayo nelibe yikhaya lakhe lezombusazwe iminyaka engaphezu kwengama-60. Umhlaziyi wezombusazwe uSolwazi Mazwe Majola uthi lena akuyona indlela yokwenza izinto. It's not a correct way of doing things if you are a disciplined cadre, a disciplined member of an organization, because this is a mass-based organization, and it's an elected leadership which has a certain duration. Kepha-ke njengelungu lekomidi lesigungu esiphezulu se-ANC, uZuma unegunya lokuzwakalisa ukungagculiseki kwakhe eqenjini. Umbuzo omkhulu-ke uthi ingabe lesi senzo sizoba nomthelela muni eqenjini elibusayo. They will injure the ANC because they will confuse people. There are those who will ordinarily vote for ANC but will opt, others will opt to vote for this party, which means that it will going to weaken and reduce the number of the people who vote for the ANC. U-Ivan Barnes ukhethwe njengomengameli omusha we-National Freedom Party, edlisela ogageni uZandile Myeni ngamavoti ayi-18. Le ngqungquthela yokukhetha ubuholi edonse iy'nsuku ey'ntathu ibikhungethwe zinkinga ey'faka phakathi ukubhaliswa kwezithunywa. Iqembu i-NFP, okuyiqembu elaqembuka ku-IFP, lamangaza abaningi ngesikhathi libamba iqhaza okhethweni lwalo lokuqala ngqa lohulumeni basekhaya ngo-2011. Ngo-2015 umsunguli walo uZanele kaMagwaza Msibi wahlaselwa isifo sohlangothi esaholela ekutheni kube nombango wangaphakathi wobuholi owadonsa iminyaka. Ngasekuqaleni konyaka-ke i-IEC beyisinikeza leli qembu kuze kube uNdasa wonyaka ozayo ukuthi lilungise izinxushunxushu zangaphakathi eqenjini. UBarnes, osanda kuqokwa njengomengameli weqembu, uthi okumqoka njengamanje ukuletha uzinzo eqenjini. Njengamalunga esigungu esiphezulu esikhethwe namhlanje, sizizwa sithobekile, kuyintobeko kithi futhi basibeke ijoke emahlombe ukuthi silungise iqembu le-NFP, silethe uzinzo, sidala ubunye, silethe ukuthula, bese sihamba siyokhuluma nabo bonke abafowethu nodadewethu abebengekho la ngezizathu enizaziyo umphakathi ukuthi bebengekho happy, sikwazi ukuthi silungise iqembu lethu, kube nezinzo nokuthula nobunye, sikwazi ukuya phambili. Kule ngqungquthela yokuqoka ubuholi, uMilton Sokhela uqokwe njengephini likamengameli, kwathi uTeddy Thwala waqokwa njengonobhala jikelele weqembu. Yize kunjalo-ke, kepha kunohlangothi lweqembu eliphikisayo okukhona kulo uKenene Mdletshe omile kwelokuthi yena usangunobhala jikelele weqembu. Amalungu asebukhosini bakwaZulu abe nomhlangano wawo namhlanje esigodlweni sasoSuthu kwaNongoma. Phakathi ke kokunye obekubhungwa ngakho kulo mhlangano wayizolo, isinqumo senkantolo sakamva esihlonze ukuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kungenzeka ukuthi wagagamela ngokugunyaza iSilo uMisuzulu kaZwelithini njengengonyama yesizwe samaZulu. Umhlangano obewethanyelwe abantwana bezindlu zasendlunkulu kaZulu bewubhunga ngokujulile ngesinqumo senkantolo sakamumva esichithe ukuhlonzwa kwesilo uMisuzulu kaZwelithini njengengonyama. Amalungu asendlunkulu athi akulangazelele kakhulu njengamanje ukuthi kube nokubuyisana nobumbano endlunkulu. Namhlanje besinomhlangano ukuzokwethulela indlunkulu ngesinqumo senkantolo, indlunkulu egxile kakhulu kukho namhlanje udaba lobumqoka ukulwela ukuthi makube khona ubumbano endlunkulu, kwase kuba ke lo daba lokuxhomondela kwekamongameli odabeni lwesinqumo senkantolo. Maqondana nokuthi kungabe ingonyama isahleli esihlalweni, abasendlunkulu abekade beyingxenye yomhlangano bakholelwa ukuthi isinqumo senkantolo sikubeka ngokusobala ukuthi isitifiketi sidatshuliwe. Abantu abaningi banokudideka lapho befuna ukuhlaziya isinqumo senkantolo mayelana nodaba lamntwana uMisuzulu, ngenza ukuthi bayadideka noma benza ngabomu. Bese bethi useyingonyama. Useyingonyama kanjani? Inkantolo yasho kahle yathi ukuqoka kwakhe isikubeka eceleni noma iyasidabula isitifiketi. Ngiyabona ukuthi baholelwe ophathe ngomongameli uRamaphosa nongqongqoshe uSenzo Mchunu ngazo zonke lezi zinto akade beyikhuluma eyingekho, bexhambukela ey'ndabeni zasendlunkulu. Ihhovisi likaMengameli wezwe lizothatha izinyathelo zokufaka amaphepha aphikisana nesinqumo senkantolo ephakeme iNorth Gauteng ngodaba lwesihlalo sengonyama. I-SABC isisungule uphenyo olunzulu malungana nezinkontileka zezisebenzi eziqashwe njengetoho ngenxa yezinsolo zenkohlakalo. Inhloko yezindaba e-SABC uMoshweshwe Monare isungule lolu phenyo kanye nomunye umphathi ongaphansi kweyinkontileka, yize ebe esesula-ke esikhundleni ngokushesha. Kusenjalo, kukhona futhi ezinye izisebenzi eyizojeziswa. Uthi njengamanye bathathu abantu abanindeka kule nkohlakalo, kwathathwa isinqumo sokuthi iy'nkontileka zabo zinqanyulwe. I can't give a lot of details given the fact that it involves individual private contracts. But like I said in the statement, that actually some of the employees, yes, are facing disciplinary actions involving what you're talking about as negligent, to say this should have been picked up, especially given the fact that as the head of news, remember, I rely on trust and I base that trust on managers and their line managers until the last person who hires the independent contractors. But it's one of those things that we are scrutinizing. We are very concerned about it because it really is, it's not just the issue of just paying ghost workers. It's the issue of also looking at the you know, how the mechanisms, the mechanisms in terms of making sure that these things don't happen again. So far, the ones that we can really show that we have uncovered is three, but we cannot really say that is the final number. Hence, I'm saying that it's a wider investigations, which, some of the cases needs warrants to be referred to the police. Ibe impumelelo imbizo yabalimi ebihlelwe umasipala wesifunda uMzinyathi ngaphansi kohlelo lokuqinisekisa ukuthi abalimi abasafufusa endaweni bayahlomula ukuze bakhiqize ukudla. Kule mbizo bekukhona nomlimi wesifazane osemkantshubomvu nokukhanya ngubo odume ngelika Brahman Lady. Le mbizo kwembukeli bibanjelwe eDundee, enyakatho esifundazwe iKwaZulu Natal. Umasipala waseMzinyathi wenze le mbizo ngenhloso yokuhlomisa abalimi abasacathula ngolwazi lwezolimo, njengoba sazi sonke ukuthi umnotho usemhlabathini. Kanti abalimi abasafufusa bathi bafunde likhulu kule mbizo. Njengoba ngumfuyi osazama usaqala, lolu suku lwanamhlanje lube intokozo kumina, lingilethele okuningi, lingifundise okuningi, ngoba ngifundile okuningi ngemithi kanye nangokudla, ukuthi iy'nkomo zijova kanjani. Ngizuzile ukuthi like uma uhambisa iy'nkomo endalini, ufuna zishaye imali e-right ukuze nawe ungakufili ukuthi iy'nkomo zakho ziqhamuka emakhaya. Okokuqala nje, funa kube ukuthi uyayigunda iy'mpondo zazo, azibi ney'mpondo. Umlimi osemkantshubomvu odume ngelika Brahman Lady uNokubonga Ngubo uthi njengabalimi nabo bavule izandla, kepha ke unxusa ke nohulumeni ukuthi ungenelele, kwazise kuyaphileka emkhakheni wezolimo. Ngoba sila sikhona, ngicabanga sila ophume khona ekhakini uphuma udlile. Uma wadlulela ehhotela, okhadebele emahhotela badla ama-breakfast. La ma-breakfast kuno-bacon okhiqizwa abafuyi bengulube, unotamatisi okhiqizwa la emhlabathini, unama-mushrooms okhiqizwa yithina abalimi. So imakethe into ehlezi ikhona, ngoba ukudla it's a basic need, kufana namanzi, into esiyidinga ngaso sonke isikhathi. Ngeke ukuthi uma uzotshela amakabishi ukuthi awukwazi ukuthi uzodayisa kuphi. Indaba ye-funding, ngiyafisa ukuthi uhulumeni angenelele kuyona indaba ye-funding, akwazi ukubalekelela abafuyi nabalimi abasafufusa. Imeya uMzinyathi uPetros Ngubane ithi ithakasele impumelelo yalembizo. Okukhulu esikubonile bekwenza abantu, uyabasiza namhlanje, kusasa futhi bayawa, funa baqale phansi. Sesiqala ukubona ke ngoba ama commercial farmers, abantu abafuya inkomo zobisi eziningi esibanikile ngaphezulu kwama-60, 70, sebeqala ukufaka ubisi lwabo. La kufanele lidayise khona bathole inzuzo. Okujabulisa nakakhulu ukuthi kuhlomule nabantu abaqhamuka ezifundazweni ezahlukene. Sibona abantu abasha la abebefikela abaningi, abesilisa nabesifazane. Siyabona abantu ababuya kwami ama-province, ababuya eMpumalanga province, ababuya e-Free State, e-Eastern Cape, abese bebuya kona zonke izifunda zalapha KwaZulu Natal nemetro, bekhona bethamele lomcimbi nalomsebenzi ebenziwa la. Imbizo ke ibibanjelwe edolobheni elincane eDundee, enyakatho yesifundazwe iKwaZulu Natal. Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya jikelele, sibonge kakhulu ngokuthi uhlanganyele kanye nathi. Isikhathi samaholide asehlobo siholela ekutheni iningi lingene emgwaqeni liphikelele ey'ndaweni ezahlukahlukene ukuyoyijabulisa. Ngeshwa-ke minyaka yonke ingozi zomgwaqo zidlula nabantu abaningi. NgoZibandlela wanyakenye bangaphezu kwe-1200 abantu abaphangalala ey'ngozini zomgwaqo. Namhlanje-ke mbukeli sixhumana noNgqongqoshe wezokuThutha uSindisiwe Chikunga ukuze phela asitshele ngey'nhlelo zomnyango wakhe zokuqinisa ezokuphepha kulesi sikhathi samaholide asehlobo. Sikubingelela Ngqongqoshe, sikwamukele lapha ekhaya jikelele, sibonge kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje ekuseni. Ngiyabingelela Vuyokazi, ngibingelela kanye nababukeli be-TV. Ngqongqoshe, ukushona kwabantu ey'ngozini zomgwaqo kulele isibili ey'ntweni nje-ke ey'bulala abantu kuleli. Ngalesi sikhathi sonyaka zivame-ke nokuhanda iy'gameko lapho esibona khona abantu belahlekelwa impilo yabo. Engabe-ke mhlawumpe niqukethe ini emkhankasweni ozokuphepha-ke emgwaqeni kulo nyaka ka-2023? Ngaphambi kokuthi siqale mhlawumbe ukuthi sibuke lesi sikhathi, sesabuka ukuthi eminyakeni edlule ewu-5 ikuphi obekwenza ukuthi kube neyingozi emgaqweni. Sase sathi-ke iplan yethu yalonyaka siyenza siyibukise sakulokho. Sabuka ukuthi iy'ngozi ey'ningi ziba semgaqweni emikhulu, ama-national roads, ngenxa yokuthi abantu basuka emsebenzini ey'ndaweni ey'kude ko-Gauteng baya kuma-provinces amanye, ko-KZN, ko-Eastern Cape, ko-Limpopo kanjalo. So imigwaqo yethu emikhulu iba busy kakhulu. Sase siyibuka ko-West, ko-Cape Town beya ko-Eastern Cape, sase sibuka ukuthi kuleyo mgwaqo ikuphi la kuvama khona ukwenzeka iy'ngozi. Sase sayibona-ke lezo yindawo ukuthi uma usuka e-Cape Town uya e-Eastern Cape, cishe umgwaqo oba busy oba ney'ngozi ey'ningi u-R61, futhi nakhona lapho kube ku-N2 nakhona kuba ney'ngozi. Uma usuka eThekwini uya e-Richards Bay kuney'ngozi ey'ningi ezenzeka lapho, noma uya oPhongolo. Sabuka u-N4 nayo, sabona ukuthi kuney'ndawo la kuba ney'ngozi khona uma ngabe i-N1 uye Limpopo uma usuka eCape Town. So sayibuka yonke lemigwaqo, sabona iy'ndawo la kuba ney'ngozi khona. Sase saphinde sabuka, sabona ukuthi kunemigwaqo ethi iba ney'ngozi iphinde futhi kube kanti ne-hijacking eyenzekayo kaningi, like u-R54 59 eGauteng, u-N4 uma ngabe usuya ngase-Middelburg eMpumalanga, u-N3 lapha kuleya ndawo yo-Vosloorus eGauteng. Sabona ukuthi nalapho futhi so akusekhona nje iy'ngozi zomgwaqo, kodwa futhi sekuba khona nokuhijack okuningi nokulinyazwa kwey'moto okuningi. Sase-ke kulokho, based on that, sase sakha-ke i-program yethu. Program yethu sathi-ke ama-resources bonke esinakho kokusebenza, noma ngabe sikhuluma ngabantu, noma sikhuluma ngey'moto, noma sikhuluma ngani, kulesi sikhathi sizoyibeka zibe ziningi emgaqweni, ikakhulukazi ey'nsukwini ezilandela amaholidi like i-long weekend, njengoba sisuka kule long weekend ekade sikuyo eqale mhla ka-15, kodwa futhi sibe siya kwi-long weekend kaKhisimusi ezoqala futhi nayo mhlambe ngoLwesihlanu, abantu bebabaningi emgaqweni, uMgqibelo iy'moto zibaningi emgaqweni emikhulu vele. Kodwa futhi sase siphike sibuka ukuthi uma sebefikile la befika khona, babe sebeya emakhaya, base kuba ney'moto ey'ningi ezenzeka emakhaya, ebese iy'ngozi zanda ey'hlanganisa iy'moto nabantu abahamba ngey'nyawo. Nasemadolobheni uthola ukuthi baningi kakhulu abantu abasemadolobheni abahamba ngey'nyawo, bese kwanda iy'ngozi nalapho. Sase sithi-ke sizobe sibuka lezi iy'nsuku sibe semgaqweni emkhulu, kodwa siphinde futhi sibe semadolobheni sibonakale khona. Bese kuthi uma ngabe sekuyiholide uqobo, sibe khona kuma-residential areas, sipatrole khona, sibonakale khona. Sisebenza kanye namaphoyisa, siwu-traffic, ama-traffic officers ethu, silekelelwa emgaqweni uma ngabe kuba neyingozi, abantu bam-emergency services, bakwa-health, kwezempilo, ukuthi babe khona uma kwenzeka ingozi. Ikhona sizokwehlisa iy'ngozi. Kodwa esithe uma kuqala-ke lama-holidays, athi sikubona, sibone kuma-provinces afana nako-Eastern Cape, North West, Limpopo, kuba ney'njabulo ey'ningi. Sathi uma sesibuka, sathola ukuthi kubuya laba bantwana kade besentabeni, sokwenziwa amaphathi okuwa welcome, so okwenza ukuthi abantu babe kuma-areas ey'ndaweni zabo, bese kuphuzwa kakhulu, bese kuba nokungena ey'motweni, abantu badrive. Sase sibona iy'ngozi ey'hlanganisa abantu abahamba ngey'nyawo. Kodwa-ke imessage yethu iyodwa enkulu esiyidlulisela kubantu bakithi eSouth Africa, ukuthi abakwazi ukudrive bephuzile. Iy'ngozi ey'ningi ezenzakalayo zenziwa ukuthi abantu baphuzile, bayadrive. Abanye badrive ngespeed esimangalisayo. Izolo bengidrive ngisuka eMpumalanga ku-N4, i-BM esidlule ibihamba cishe ngespeed esingaphezulu sika 200 kilometers ngendlela ebegijima ngayo. Akafakile inumber plate ngemuva, ikhona engezubonakala ndawo ukuthi kwenzeka ini. By the time sithi siyakhuluma ukuthi ama traffic officers awabe lapha ivimbe lemoto, ibidlulile vele. So izinto ezifana nalezo esiyivimbayo, ngoba lo lezo zinto uthi nje lo muntu o hit and run, uyena ushaya abantu adlule, akazubanjwa ndawo, ngoba uyazi ukuthi noma ngadlula kuma-gantries ethu, angadlula kuma toll gate ethu, ngenxa yokuthi akafakeli number plate, ayipickeki up leyo moto. So yenza izinto ey'ngafanele sana. Lapho sithi uma sikubambile uhamba ngemoto engenayo inumber plate, noma ngemuva noma ngaphambili, abanye bahamba ngey'moto ey'ngenama-number plate, kade sadlula isikhathi sokuthi yayiyintsha, yebo, kodwa kufanele kungabe usewafakile ama-number plate. Ikhona esiyibambile nayo, yayifanele ifakwe ama-number plate ngoJuni, selokhu uwafake emotweni, uwabekile, uhamba ngemoto engenama-number plate. Simbophile ngoba kufanele abe kade awafaka ama-number plate, wenzela ukuthi enze noma yini ayifunayo emgaqweni loyo muntu owenza njalo. Sithi-ke ukugijima okungafanele siyakucela kwehliswe emgaqweni. Sithi abantu bangaphuzi babe sebengena emgaqweni. Uma ngabe uhamba imoto ozogibela kuyo, ifanele phela, ifaneleke ukuba semgaqweni ngakho konke, mechanical, bebuka mhlamba amathaya, inawo amabriki, kodwa futhi inawo umthelo ovalid, leyo moto ke ingahamba iye emgaqweni. Ayifanele ukuthi ibe overloaded, ngoba ezinye izinto esizibukayo iy'moto ezi-overloaded ngey'mpahla kakhulu noma ngabantu kakhulu. So izo zonke izinto lezi esizibukayo nesizenza emgaqweni. Iplan yethu-ke siyayi-implementa, Vuyokazi, ebese siphinda si-evaluate njalo, sibone ukuthi iyasebenza yini, yikuphi okuqhamukayo mhlawumbe ukushintsha okwenza ukuthi kufanele siyishintshe le plan ukuze sibone ukuthi siyehlisa. Kodwa khona iy'ngozi ziningi, baningi abantu asebeshonile emgaqweni. Siyathanda ukudlulisela kuleyo mndeni eseyishiwe yihlobo ukuzwelana nayo kakhulu, kanye nalabo abasey'bhedlela abalimele, ukuthi basheshe balulame, basukume, babuyele emakhaya. Ngqongqoshe, njengoba ubalule iLimpopo njengenye yey'fundazwe lapho kuba khona nalezi gameko, kanjalo futhi neGauteng, neKwaZulu Natal zivame ukuthi zibe nesibalo esiphezulu seyingozi zomgwaqo. Ngabe zikhona ke yini nje ke iy'nhlelo mhlawumpe ey'khethekile izogxila kulezi iy'ndawo lezi esikhuluma ngazo ey'vame ukuba inkinga kunezinye? Sibuke kakhulu ukuthi emgaqweni emkhulu sizobe sifake ama-national traffic officers ethu, bese kuthi kuma-provinces kusebenze nakhona ama-provincial traffic officers abo, bese kuthi komasipala mhlambe bangene kuma-residential areas nasemgaqweni ekhona, even ukuthi nje babe visible. Ngike ngabuka ke, ngajabula kade ngingalanda la ngizalwa ngakhona kule weekend, ngabona kunama traffic officers akhona a visible, okwenza ukuthi abantu bangenzi umathanda wabo kakhulu. Kodwa esicela kakhulu, Vuyokazi, kubantu bakithi eSouth Africa, ukuthi bona bangenzi izinto ezi-correct ngoba benzela i-traffic officer, benze into e-correct ngoba kufanele bayenze. Kufanele sibabonge futhi ngoba baningi abasemgaqweni. In fact, iy'moto zethu e-South Africa cishe zila ku-13 million, no-driver bethu bangaba la ku-12 point whatever million, and baningi laba ababekezelayo, bahambe kahle, benze okufanelike ile mgaqweni. Kufanele sibabonge nalapho. Nakule weekend, kuleli sonto, silindile ukuthi imithamo yey'moto ikhuphuke kakhulu emgaqweni. Siyabacela abantu bakithi ukuthi baplane ukudrayiva emini, noma ke usungasuka ekuseni kakhulu udrivele ukusa, ukuthi mhlambe by the time liphakama ilanga uyafika la uyakhona, kulungile nalokho. Kodwa mhlambe sikudiscourage kakhulu ukuthi ungaplaneli ukudriva ubusuku, ngoba iy'ngozi ey'ningi esiyibonayo zenzeka ebusuku. Uma ngabe kuwukuthi uhamba ngey'nyawo, kufanele phela ugqoke into eyenza ukuthi ubonakale, noma nje ishethi elimhlophe ukuthi ubonakale emgaqweni, noma ke into ereflectayo ukuthi ubonakale emgaqweni. Awukwazi ukuphuza utshwala ebese ungena emgaqweni, awukwazi futhi ukuphuza utshwala ebese ungena emotweni, ngoba lezi zinto eziwu-2 zenza ukuthi ushayiseke, bese ke kwanda inamba yabantu abashayiswa yimoto kodwa behamba ngey'nyawo, elokhu sithi ama-pedestrians. Ngqongqoshe, sesiphetha nje mhlawumbe ngoba sesishawa isikhathi. Ngiyazi ke ukuthi kulwazi nje olwaziwa nabantu abaningi lapha eNingizimu Afrika kanjalo nathi ukuthi kwesinye isikhathi amaphoyisa omgwaqo ayavuma ke ukugwazelwa ukuze phela dedele abashayeli abasuke ke bephula umthetho. Ngakube mhlawumbe kukhona yini ukusebenzisana okukhona phakathi komnyango wakho kanye nomnyango wezamaphoyisa ukuze mhlawumbe kuphele lokhu? Siyayilwa kakhulu into ye-corruption kuma traffic offices ethu, traffic officers ethu. Siyayilwa kakhulu, kuningi esikwenzayo ukuthi mhlambe siyehlise, nokuthi nje mhlambe kumanye sesizama lokhu ukuthi sifake i-technology kakhulu ama offices ethu, angasebenzisi ucash, so that ungayi ku-office yethu uphethe ucash ngoba uyovuselela i-driving license yethu. Kukhona esiwaqalile la amabili eGauteng esifuna ukuwarola, kade siwapha sipilota ngawo. Abantu bayakujabulela kakhulu, ayashesha ngomsebenzi, kuthathwa izithombe masishane nakho konke lokho. But mhlambe nokunye sikubukayo ukuthi mhlambe ey'ntweni zethu sisebenzise nobuso bomuntu, ukuthi ungabe ukuthi nje ufake isithupha but nobuso bakho kubonakala ukuthi nabo ubuso bakho ufikile. Sibuke zonke lezo zinto, nokuthi mhlambe kungabe ukuthi nje uthi uzovuselela imoto engekho, mhlambe nayo imoto ibe khona. So kuningi lokho esikuzamayo ukuthi kubonakale ukuthi sehlise ubugebengu. Kodwa ke futhi, Vuyokazi, kuthatha abantu abawubi ababili i-corruption. Kunabantu nje base-South Africa abaready, ababukeka bethembekile impela, bama-citizens athembekile, kodwa nje baready ukubribe, banemali nje yokuthi bona ngizokwenza konke engifuna ukukwenza, kodwa ngizobe ngiready ukubribe indlela yami yonke ngize ngiyofika lapho. Naye lo okhokhayo umdizo nalo thatha umdizo, bobabili banza icala. Akufanele kwenzeke lokho. Uma ngabe kuwukuthi ama-traffic officers akubambile, mhlambe kukhona okwenzayo, mhlambe ubunganakile, wathi ukudlulisa ngespeed kunalesi esakhelwe leyo ndawo, ungaxolisa ukuthi ngiyaxolisa. Uma bekuxolela, uhambe. Uma bekunikeza ithikithi, ithatha ithikithi uhambe. Ilokho okufanele kwenzeke. Kodwa ukuthi ebese uthi uzokhipha imali ukhokhe, wena wokuqala o-wrong okhipha leyo mali, nalo oyithathayo naye u-wrong uma ngabe ethatha leyo mali. Kodwa esikufisayo kakhulu ngalesi sikhathi, Vuyokazi, ukuthi abantu bakithi sithi kulokhu fika usaphila la uyakhona, noma uye ekhaya, noma uye enkonzweni, noma uya kumaholidi, noma uye ebeach, noma uyavakasha, noma wenza ini, fika usaphila. Indlela ezizokwenza ukuthi ufike usaphila yizo zonke lezi zinto esiyishoyo: ukuplana uhambo lwakho kahle ngemoto efanelekile, ubhekile uma uhamba ama-kilometers awu-200, besuma uphumule, noma u-2 hours ume uphumule, uthenge amanzi uphuze, emva kwalokho usuke niqhubeke nohambo lwenu. Yizo zonke lezi zinto ezingenza ukuthi siphile, kufike unyaka ozayo siphilile, singafanga emgaqweni engazuthi bekufanele sifike, kanti singaphila sisemgaqweni uma ngabe nje siyiphatha kahle. Sibonga kakhulu ke, ngqongqoshe, ngesikhathi sakho namhlanje. Sikufisele nje namaholidi amahle. Ngiyabonga kakhulu, Vuyokazi. Nami nginifisela ukhisimusi oneyibusiso, nonyaka omusha oneyibusiso, nina kanye nabalaleli nababukeli benu. Ngiyabonga. Sibonge kakhulu. Umbukeli ke lowo bekungqongqoshe wezokuthutha uSindisiwe Chikunga ebesicacisela nje kabanzi malungana nezinhlelo zomnyango wakhe zokuqinisekisa ezokuphepha emgwaqeni njengoba phela sekuqale isikhathi samaholide asehlobo. Njengamanje ke mbukeli sothi nje ke qunga seyitolo kodwa siyabuya emva kwekhefu nezindaba zezemidlalo. Indawo yokubhukuda esanda kuvulwa elokishini lase-New Brighton eGqeberha isibonakala idumile kubantu bakule ndawo. Lesi sikhungo esisha siqanjwe ngoThozamile Cecil Magqabi, iqhawe lomzabalazo kule ndawo. Ingoma igwiju ethi phambili nehondo idumile ezilokishini kwaye bebenemincili abantwana. Eli iza kuba lithuba lokuba bafunde ukudada apha. Umasipala ombaxa iNelson Mandela uthi asixhenxe kuphela amaziko ezemidlalo athi avulwa ngenxa yobhubhane iCOVID-19 kwaye ukushokoxeka kwamanzi ngenye ingxaki. Ingxaki ebesinayo ibiyi-COVID-19. Iifasilithi ezininzi zethu ziqhekezwe ngelo xesha elo. Kodwa ke ithi loo nto masibaleke kuxanduva lwethu lokuqiniseka ukuba iifasilithi zime kwindawo erayithi. Ithi ke loo nto thina masidibane kunye nabahlali sithethathethane ukuze wonke umntu ayazi ukuba uliliso lefasilithi ingavandalayizwa. UYonwaba Sipiliti waqala inkqubo yokufundisa abantwana abantsundu ukuqubha sukela ngonyaka 2008. Lo kaSipiliti uthi eli lithuba lokuba nabanye abantwana bafunde ukudada. Abantwana balapha ekuhlaleni bakwazi uqubha, bakwazi nokuzisindisa emanzini xa benobungozi. Nokwenza ke uba siyayazi uba iindadi ziyafuneka kangakumbi ezi zakuthi. Abantwana bebechulumancile namhlanje. Mna ndithanda uqubha. Uqubha kusikhusela ezintweni ezirongo ezilapha phandle esitratweni because naxa sibuya esikolweni sibuya size apha sizoqubha, kusikhusela ezintweni ezirongo ezilapha phandle. Mna ndiyathanda uqubha kuba ndiziva ndikhuselekile xa ndilapha, indawo eseyifu qho xa siphuma esikolweni sizawuza apha. Uluntu lwalapha luthi kudala lulindele eli thuba sukela ngonyaka 2018 yaye oku kuza kubangela abantwana bangahlali ezitalatweni. NdinguZolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni. Siphinde sikwamukele ke mbukeli lapha ekhaya jikelele. Njengoba wazi ke ukuthi ngemsombuluko sivamise ukuphathela osonkondlo abazoshaya into ecokeme. Namhlanje ke sikuphathele uSesethu Ngoma, yena uzoshaya inkondlo ethi So What Now. Bantu bakuthi xa kunje sithini isimo simaxongo kangaka siphawula sithini kubi macala onke side siphefumla ngenxeba apho sesithole ithuba lokubhiyoza kuzo ngendawo asidanise kwakhona apho sesithole okuhle singakufumbatha kuvele kukibilike kuphalale njengalowo owayekelelwa nguThixo waphalala njengamanzi. Ngiyacabanga ukuthi laba besilisa nabesifazane sibabiza ngamaqhawe sebaphimisa ngemilomo yabo ukuthi saze salwela ubala izinto esizenzayo. Ngiyayibona ukuthi sishaya indiva ukuthi laba bantu babeka impilo zabo engcupheni ukuze sikhululeke. Angisalibali yalowo owabethelelwe engenacala ngenxa yethu, hleze mhlampe mekebuka amanxeba ezandleni kuyafika kuye ukuthi oh ngaze ngalifela ubala izinto esizenzayo. Inkanuko kwabesilisa ithuntubeza amehlo abasaboni, esikhundleni sokuba amadoda bazivikele sebakhetha ukuba ophathina nokufa. Ukufa kona kunesimilo ngoba kuhlasela ebusuku silele ukuze singaboni, kodwa bona emini libalele ilanga limile kukhanya bha bayahlasela. Sesisaba nokuya eposini siyolanda iy'ncwadi eziney'mpendulo ngekusasa lethu. Izinto enizenzayo. Inkohlakalo kwabesifazane iphenduka inhliziyo zabo ezetshe, kubhadla abantu ejele ngezenzo abangazenzile, bababhixa ubende inyama beyingadlile, kuhle kukamkaPotifa Tishi Joseph icala angalenzile. Izinto esizenzayo. Nekuda kwekuti ndinoba kumhiri kwemiganu yenyika kwete kwamakungwa nekuti handina katauriro kemaBritish or American unonatsa kakodzera kunganidza matombo woshandisa kuniuraya pane kuti ushandise matombo iwawo uvhaka hupenyu wawo asi unona hupenyu husingafambi asi hauna kutukwa asi iropa rakatseratira riri mumaoko wako rinoita kuti makomborero asavapo. Ngiyacabanga ukuthi konke lokho kwenzakalayo imiphumela yokungalaleli imiyalelo esinikezwe yona encwadini engcwele okuyiBhayibheli kubhaliwe ukuthi onendlebe makezwe kodwa konke lokho kwenzakalayo kuyangidida ngizibuza ukuthi kanti thini indlebe sizibenziselani ohlabelela kahle uthi uyalalela uSomandla noma isimo singavumi ngoba ukulalela kubiza ukuphila kwethu sengiyakubona ukuthi lela kulona iculo kodwa isixwayiso ngakho-ke bantu besilisa thathani indawo yenu nisihole ngokulinganisa ubumnene walowo nibeke endaweni nani abesifazane yani kakhulu emthandazweni nesililo nisikhihle kakhulu kuhle kukaNandi ekhalela ingane yakho uShaka nathi singabantu abasha sanikezwa iziyalo sathatha esizithandayo sayeka esizidingayo ngakho-ke asivumeni ukuphuliswa imiyalo yabazali sekukuphiliswa ngezontanga Sesethu Ngoma is the name thank you. Sibonge kakhulu kuSesethu ngaleyo nkondlo yakhe asinike yona ethi So What Now. Kanti ke mbukele mangabe siqhubekela phambili lowo owabe umengameli wezwe uJacob Zuma uthi angeke azayivotele iAfrican National Congress kunalokho uzovotela iqembu elisha alisungulile. Leli qembu ke mbukeli elethulwe ngempelasonto libizwa ngokuthi uMkhonto Wesizwe. Engabe ngempela yiziphi izathu eziholele ekutheni uZuma ayishiye i-ANC futhi bangakanani ke abantu abangaxebuka kuyona i-ANC balandela uZuma? Lingenza njani leli qembu okhethweni lwangonyaka ozayo? Ukuthola ke izimpendulo zakho konke lokhu sixhumana ngocingo nomhlaziyi wezombusazwe uKhanyi Magubane. Asikubingelele ohlelweni Khanyi, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Ngiyabingelela nonke emakhaya futhi nababukeli. Khanyi, lethuliwe ke iqembu elisha lezombusazwe uMkhonto Wesizwe. Engabe ngempela ngempela yini leholela ekutheni uZuma agcine sesungule leli qembu lezombusazwe? Noxolo okwamanje akucacile kahle ukuthi uyena uZuma olisungulile kahle kahle leqembu ngoba akushilo ukuthi uzobaseka futhi uzolahlela amandla wakhe ekutheni abakhankasele kuwo wona lama elections azayo. Esingakwazi kakhulu okwamanje ukuthi wobani abayingxenye yaleli qembu lepolitiki elisha elomkhonto wesizwe. Esimaziyo yilo wayewumongameli umnumzana uJacob Zuma, uyena osazibeke ngaphambili njengobuso balenhlangano. Asazi noma uyedwa noma baningi. Sicabanga ukuthi labo abantu aba besedingisweni ku-Angola, eZambia, ey'ndaweni ey'hlukahlukene bebayingxenye yomkhonto wesizwe, iningi labo bazizwa sengathi abasanakiwe, babona ngathi umbutho we-ANC usudlulele ngale ekunganakeni abantu abadala, ngoba siyazi ukuthi abantu bomkhonto besizwe akubona abantu abasha, abantu abalwa ngama-1960s nama-70s balwela inkululeko yala eMzansi Afrika. Manje sebebonwa ngathi abasanakiwe phakathi kuwo umbutho we-ANC, manje sebeyaqembuka ukuthi ngcono nathi sizenzele elethu iqembu elizobhekana nezidingo zethu. Manje engingakacaci kahle ukuthi bathini for 2024, ngoba iqembu neqembu elisungulwayo kufuneke libe ne-manifesto ethile noma libe nezinto elizoziphawula lisho ukuthi thina njenge-MK sizokwenza lokhu nalokhu nalokhu nalokhu, abantu abazosivotela sibathembisa lokhu nalokhu nalokhu. Asikakezwa lutho ukuthi isiphathelene kahle kahle i-MK njengoba isinaleli qembu lepolitiki elisha. Esaziyo nje okwamanje ukuthi lo owayewumongameli uyena ubuso walenhlangano. Ngenxa yezimo uZuma asedlule kuzo Khanyi, okufaka phakathi ke ukuboshwa kwakhe, engabe bekulindelekile yini ukuthi ayishiye i-ANC uZuma? Khona bekungeke kube yinto emangazayo uma Ebesebenzise ithuba leli esitanda ukudlula kulona kule mpelasonto ukuthi aphumele sobala, asho ukuthi mina sengiyaphuma ku-ANC ngoba zange ngiphathwe kahle, ngaboshwa, zange ngivikelwe, ngakhishwa esihlalweni njengomongameli, zange ngisayiqeda i-second term yami. Ziningi nje izathu ubaba uZuma bekade engakwazi ukuthi azibeke phambili ebezizokwenza ukuthi singamangali ukuthi uyaphuma ku-ANC, kodwa akushoyo ukuthi usazoqhubeka ukuba yilunga le-ANC. Zange akhulume ngokuthi uyahamba ku-ANC noma ubeka i-membership yakhe phansi. Cha, akushoyo ukuthi i-ANC kaRamaphosa, uwenza i-distinction between i-ANC ne-ANC kaRamaphosa. Uthi i-ANC kaRamaphosa angeke yena aze ayiseke. Manje yingakho azothatha isinqumo sokuthi aseke ama-MKZ, ukuthi ivoti lakhe nesikhathi sakhe nako konke kwakhe uzokusebenzisela ukuthi agqugquzele abantu ukuthi bavotele i-MK, ngoba engafuni ukuthi abandakanywe ne-ANC kaRamaphosa njengoba ibeka ngakhona. Usake waphatha-ke isikhundla esiphezulu kunazo zonke kwi-ANC uZuma. Engabe Khanyi ubengekakwazi yini ukuthi mhlawumbe ahlale phansi sixazulule ngaphakathi iy'nkinga ey'khona? Angeke sazi ukuthi kwenzakalani ngaphakathi ku-ANC, wena Noxolo, ngoba kungekudala nje siyakhumbula uMavuso Msimang naye uye wabhala incwadi ethi useyayeka phansi, wathi sekudlula isonto wabuyela wathi cha, akasahambi. Siyabona ukuthi ziningi izinto ezenzakalayo phakathi embuthweni we-ANC esingeke mhlawumbe siphawule ngazo, kodwa kuloko ngingasho ukuthi i-environment akuthola akuyona umnumzane uZuma kusho ukuthi yileyo ukuthi ubona iphimbo lakhe lingeke likwazi ukuthi lizwiwe, ukuthi mhlawumbe mina mangakhuluma njengoZuma abantu abangeke bangizwe. Yebo, besingakwazi ukuthi sihlale sixazulule iy'nkinga, kodwa mhlawumbe ama-divisions asemaningi kakhulu ukuthi lokho kungenzeka. Sike sabona-ke Khanyi noMavuso Msimanga eshiya eqenjini elibusa i-ANC, kodwa kwase kuxoxwa waphinde wabuya. Engabe uZuma yena akuzange kuboniswane yini naye mhlawumpe ngaphambi kokuthatha lesi sinyathelo sakhe? Kungenzeka ukuthi akekho nomuntu amtshelile ukuthi uzothatha lesinyathelo, ngoba uma uyibhekisisa kahle le ndaba, isimemezelo siqale ngolosine, ngolwesihlanu kulesonto oludlulile, ukusho ukuthi kunesimemezelo esikhulu esizayo. Angiboni ukuthi abaholi be-ANC ubanikezile ngisho nethuba lokuthi mhlambe bahlale naye phansi bathi, mhlonishwa, ngaphambi kokuthi wenze isimemezelo ahlala nathi phansi sixoxisane ngale ndaba. Angiboni ukuthi uZuma usafuna ukuxoxisana ne-ANC, angiboni ukuthi usasenalo leyo interest yokuthi kuxoxiswane naye. Ngibona ukuthi usesithathile isinqumo sakhe ukuthi yena uzokwenza izinto ngendlela afuna ukwenza ngazo. Abantu abaningi sebe sebacela ukuthi i-ANC nayo ithathe iy'nyathelo zokuthi imhambise imise ku-disciplinary hearing, ngoba bathi isinyathelo lesi asithathile, njengoba usho, ngabe uqale ngokuxoxisana nombutho nabaholi phakathi eqembini le-ANC, kodwa ngendlela enze ngakhona izinto, ngesilungu bathi she was an ill-disciplined move. Manje-ke esizokubheka manje ukuthi i-ANC yona izophendula ngokuthini, ngoba zikhona iy'nyathelo abangazithatha ukuthi bamdiscipline, njengoba esephumele esobala ukuthi yena angeke abaseke, angeke abakhankasele kulo lona lo khetho oluzayo next year. Siyabonga kakhulu-ke Khanyi ngesikhathi sakho, sikufisela usuku oluhle. Siyabonga kakhulu. Lowo-ke mbukeli bekuKhanyi Magubane owumhlaziyi wezombusazwe, besixoxisana naye mayelana nesimemezelo esikhishwe yilowo wayengumengameli wezwe uJacob Zuma sokuthi angeke ayeseke i-ANC okhethweni oluzayo, kunalokho uzokweseka uMkhonto weSizwe. Okwamanje mbukela sinjike qu ey'tolo, siyabuya emva komzuzwana ney'ndaba ngehora lesibili.